Muzi wase South Africa. I-district esikuyona sisogwini kanti se-KZN vele sifundazwe KwaZulu Natal. Bese kuthi ke umasipala uMzumbe kwa Ward 4. Right. Inkosi la inkosi uMsomi awamandayi kuphinde futhi ke induna uMsomi. Silana ke emzini wakwaMthembu. La kwaMthembu sike safika ngonyaka odlule kwaku June 2025 isigameko senze ngo25 cabanga ukuthi safika thina 26 or 27 masifika la uzokhumbula isigameko esenzeka la ekhaya undodakazi wala ekhaya wayenza umsebenzi kwacabanga ukuthi umsebenzi kama wakhe simesicishe sifane naleso kwahlatshwa inkomo ntambama ngomgqibelo makuhlatshwa inkomo ntambama kwathi la ngo-8-9 kwasha indlu kunabantu phakathi makusha indlu bacishe bebalele ukuthi baba u7 abantu ababe kuleyo ndlu ngesikhathi isha kodwa ke kwakwazi ukuthi bephula ukundlele ukuphula kwendlela ke ukuphuma ngesamagundane ukuphuma noma kuphi uma kwenzeka into esigameko abathathu bakwazi ukuthi bephume noma bephuma belimele abanye beshonele esibhedlela bakwazi ukuthi ke befihlwe noma bencwatshwe ngendlela ehloniphekile. Khona laba bane abasha banqonqa abangakwazi ukuthi bebonakale kahle phakathi kwekhaya. Yilabo ke size ngabo kwenzeka ngoJune ngonyaka odlule kuze kube manje laba bakwancwatshwa. Sikhuluma ngabantu abaningi ke lapho masikhuluma ngabantu abane, asikhulumi ngomuntu oyedwa, asikhuluma ngabantu ababili. Namanje kumile izinto like azimile akwenzeki lutho abazi ukuthi bazothathani behlanganise nani. Njoba ngisho ukuthi ngafika ngosuku lwesigameko emva kosuku lwesigameko sababaza sashiya kodwa ke ngithola isimanga ukuthi mase ngithindwa kuthiwa namanje labantu abakancwatshwa. Kodwa ke asingawageqa amagula asithathe ilunga lomndeni okuyilona elizosihola ngalolu daba lokukhumbuze kahle ukuthi konje kakade kwenzekeni ngaleso sikhathi kuze kube ukuthi kubhubha abantu ngalolu yasuku okwaba khona isigameko esinyandisa igazi. Dadewethu noma niyaphila? Baba siyaphila. Ukubuza nje ukuthi niyaphila usizi ibhalwe emehlweni kunzima akusebenzeki akwenzeki lutho. Dadewethu awusinika amagama akho aphelele? Igama lami nguSindiswa waMhlongo Sibongo. Yebo. Ngiganele khona la ekhaya. Ganele khona la ekhaya. Umama eceleni? Ngusisi wakhona la ekhaya kaMthembu. Oh, sisi wakhona la Mthembu wamdala. Umfowethu? Umntwana wami. Oh, umntwana wakho. Dadewethu awusithathe ngosuku lumhla ka25 June ngonyaka odlule uze nalo kuze kwimali ukuthi kwenzekane ekhaya sikuphila sikhona njengamanje. Ngomhla ka25 kwahlatshwa inkomo ntambama ngabo 6 engisakhumbulayo thina sasila eminyango nje silungiselela ukuthi siyenze izinto kufa kwenziwe. Masiqeda lapho siqeda nje kudlula kule ngeke kwenzeka inhlekelele khona sithi siyabona kuyavutha singaphange siqeda kudlula kuyona bese sibiza abantu abadala baphume sithi siyazama ukuthela amanzi akusatheleka amanzi sikhe inhlabathi sithi siyathela akutheleki lutho kwaze kwagcina sesizama ukuthi sifonele amaphoyisa nabanye abantu abaseduze beza bazosisiza kwasho ukuthi vele umlilo songaphezulu kwabantu. Laba abanye ke bazama ukuthi kungenwe ngaphakathi babakhiphe lo munye waziphumela kuyena ngewindi lo ngathi mdala kwasala ke laba abanye ke abawu4 phakathi. Ngichaza kahle ma. Kuba kumanje ke sisahleli nalo losizi lo ukuthi asizwa mzamo uzamekayo ngoba bahamba
asiza ukuthi sifanele senze njani, siqhubeke sithini masifuna ukuthi sibeke amathambo ethu, asazi ukuthi kwenzakalani. Saze kwagcina sekuthiwa ke ake simeke silinde kanjalo. Lokho silindile kusukela ngaleso sikhathi. Sihleli nje kanje. Mhlambe awukhanyisele umuntu lolu daba ongalilandelanga ngoba lolu daba lwaphuma nasemsakazweni ngiyakhumbula. Awulandise umuntu ukuthi abantu abangakanani, abantu abahlobene kangakanani laba babhubha ngaloya suku. Labantu abashona lo ekhaya kwakubazulu bamalume odadewamfowabo kama abawu3 nendodakazi kamalume osashona nayo leyashona nengane kaanti udadewabo omunye ulamuma lo sisomdala nengane futhi ke angazi ingane yabo basithe bangamzukulu futhi nothando ingane yamzukulu wala ekhaya ke kaanti lo ngeke. Kusho ukuthi kwashona abantu abangaki bebonke? Baba u7. Kwashona ingane ezu2 ezincane, enye ineviki elilodwa, enye ineminyaka emithathu, enye ineminyaka u8, enye ineminyaka u11. Usisi ulo angazi no30 ba no20 ba noma no30 ba angimazi yena kahle. Kube uma wengane lezo zu2 angazi noma uno26 lo washona ke yena. Labantu abashona bawu7 bahlobene nala ekhaya bonke. Abala ekhaya. Yebo. Bese kuthi naphumelele ukungcwaba abathathu. Kusho ukuthi udaba lala suka khona umakoti lo wala ekhaya. Yes. Wengashadile la ekhaya umyeni wakhe washona. Mayishona umyeni wakhe wesenekakhe esenekubo esakhela umuzi wakhe. Yes. Wathi ingane zakhe lezo zu2 uyazithatha ke. Yes. Wazithatha ke wahamba nazo zingcwaba kwakhe ke. Yes. Kwasala lezi ke zu2 esesemakhazeni nalezi la ekhaya ke. Le enye yomfana yase yangcwatshelwa kubo eThekwini. Okay. Ngoba yashonela esibhekela ngaseThekwini. Yabe seyingcwatshelwa khona ke yona. Kuma nje abantu abangangcwatshiwe nje bawu4. Abantu abangcwatshwe manje bawu4. Nisalinda Ulibofuzo. Washo kanjalo. Ngoba basebe umlotha bengabonakali. Njengamanje izinto la ekhaya zimile akwenzeki lutho. Ayakwenzeki lutho. Akhona ukuthi abantu bahamba noma ungathi uyapi nje akuyindawo kwenzeki lutho nje kumile nje kanje. Akukho la sithembele khona. Okay. South Africa sizocela ongasilekelela nje noma ubani ongasilekelela ukuthi kube khona okunyakazayo. Cabanga ukuthi usizi lungenhla usizi senizwele. Kunzima kakhulu ukuthi kunabantu abawu4 abangangcwatshiwe ekhaya. Kunzima kakhulu ukuthi sekuphele unyaka ngoba ngoJuni bebeqeda unyaka. Siyazi ukuthi kuyalindwa. Abanye bano2 years, abanye bano3 years besalindele noLibofuzo. Kodwa ke ungazi ukuthi manje nakho lokulinda sikwenza kube into esemthethweni ukulinda kuthiwa kugcwele. Sike sayikhuluma indaba yoLibofuzo ukuthi kwenziwe yini ngempela ukuthi i-DNA yini lento kuthiwa i-forensic laboratory ibe khona eGauteng, ibe nawo wonke ama-pillars akhona aphelele mayu6 awu6. Mawubheka ipopulation yaseGauteng iko15 million. Usuke uye Western Cape. I-DNA forensic lab inama-pillars acishe abawu6 aphelele. Ipopulation yakhona u7 bani million, 7 point something million. Bese uyabuya iKZN eSouth Africa ngokwe-population number 2. Sina population silako 11 million eKZN. Kodwa i-forensic lab angazi noma inama-pillars awu2 noma ine-pillar A1. Bese kuzoba i-Eastern Cape enama-pillars awu2 noma ine-pillar A1. Bese sekutheni ke sibuka ukwabiwa kwezinsiza kuhulumeni. Mawubheka ke njengoba sesichazile ukuthi ke
Gauteng ino 15 million, thina so 11 million, then Western Cape ino 7 million. Ingaphansi kakhulu kwethu kodwa ineinsiza kusebenza eziphelele. Eastern Cape ilapha ko 6 million, insiza kusebenza ayiphelele. Uyayibuza ukuthi kwabiwa kanjani? Ilento ke egcineni ebuyihlehle izothi ukusebenza kwamaphoyisa agcina kungasebenzeki kahle. Angithi lolu daba nje semaphoyiseni bese thina nje njengomphakathi sizobuka amaphoyisa ngathi ayabambezela njengoba umphakathi phela ukhanselekile ukuthi indaba ibambe lapha kwi-forensic laboratory ukuthi izinsiza azikho kugcwele kuthiwa lapha kune backlog. Uyibuza ukuthi kune backlog yani yini kanti ingabe khona yase KZN? Akaze sizwe babandosi minister akaze ngiyosichazele ukuthi ngempela makuthiwa i-forensic lab yakhiwa imalini nishoda ngamalini ukuze kuthiwa ayakhiwe. Mhlawumbe kuzothatha isikhathi esingakanani ke ukuthi eKZN sigcine sesine forensic lab. Sedluleke lapho singadlulile. iKZN enye yento requirement edinga ukuthi ngempela forensic lab ngabe ikhona. So number 1 kwi-GBV. Uma kuthethwa lawo macala lawo adinga ulibofuzo kakhulu. Kuthiwa ke izohamba futhi izinto ziyostaka le Pitori kwenzani lamaphoyisa asesebenze khona abopha umuntu wavalelwa mase kufika lapha enkantolo nabashushizi kuthiwa ubufakazi abenili bese kuyajika futhi ithi into amaphoyisa wasebenzi amaphoyisa ebesebenzile. Ezinye zezinto ezisicindezelayo babantu sikade ukhuluma wena uthi iKZN ikhaya leinkabi. Makuneyinkabi kakhulu la amaphoyisa azokwazi kanjani ukusebenza ngoba lezi inkabi mayiqashwa ziqashelwe ukuyoshaya amabhenki siwezi ziyoshaya amabhenki zishayela zona besiwezi zishayela zona lezi inkabi lezi siwezi ziyobulala abantu ngabe kuyobulala amateksini ngabe kuyobulala amakhansela ngabe kuyobulala abantu abasebudlelwaneni. Le forensic lab le DNA lolu libofuzo ilona vele futhi esilidingayo. Manje uyabuka ukuthi zibekiwe izinto uthi kwi-GBV ithina phambili siyu number 1 einkabini ezibhebhethekisa lento ye-GBV siphambili kodwa insiza kusebenza azikho. Njengamanje kulomuzi kuleli khasi kulona bahlukumezekile akekho umuntu bengavimba leyanto aphutha la muntu ukuthi kushone umuntu kanje into kaNkuluNkulu kodwa la sengena khona i-department sehlukumezwa i-department ukuthi ama-department awanazo insiza kusebenza. Ingakanani imali dosi ekuthiwa ibuyele emuva ibingeke leyo mali kuthiwe cha ayingabuyele emuva asicele ukuthi sakhe le forensic lab yini ngempela ebambile. Service delivery awukwazi ukuthi ungahlala unyaka wonke ungangcwabile abantu abawu4 hayi afethu mina ngizwa kahle abantu abawu4 bengangcwatshwa ngenxa yokuthi uhulumeni i-department ihlulwa ukuthi ilethe insiza kusebenza. Ayikho into ehlukumeza njengale oyibuka ungene kuyona ecathulweni zalama families akubona bodwa njengoba bengeke ngasho baningi abanye bano 2 years abanye bano 5 years abanye bano 6 years bathi balindile kodwa ke la ekhaya ngoba sake seza sithe asibuye mase siyafika la umuzi nami sengibona sengila ekhaya ukuthi lo muzi ngangikuwona abantu abawu4 abancwatshiwe. Wena ungazizwa unjani wena nake endosi ke nje ilunga lomndeni wakho senihleli for a year nilinda abantu abawu4 bengancwatshiwe. Yini ebambe ukuthi nibe nelab eKZN? Lama stats engikhuluma ngawo akuyona i-latest stats. Ama stats angazi ukuthi awanini lo 15 million nalo 11 million nalo 7 million nalo 6 million wase Eastern Cape akusiyo ama stats amanje angazi ukuthi awanini. Ibambe iphi into?
ithini into yini inkinga ingqinamba yini ngoba ezinye zezinto the very same bathuphile principle lebhalwe yonke indawo ihamba ibhalwe kweminye izinto ibhalwe kahle kodwa ayi-applywa transparency information service delivery iyona service delivery mina ngiqondene noNdosi nje ngqo njengominister ngiqondene nomunye umuntu ngoba kufanele bese sitsheliwe kufanele bese siyazi ukuthi hayi no la ila qondene nawe awusitshelile ngani sizakhamuzi zase South Africa ngani ma sekuzovotwa siyatshelwa ukuthi kuzokwakhiwa amathuba emisebenzi ango 1 million no 2 million yini ngakhankaswa ngalokho okuserious ngoba amathuba emisebenzi aserious kodwa ke asiboni noma sibeqashiwe noma bengaqashiwe but into esingayo ukuthi izinto okuyizona ezikwazi abantu uyabona into ezikwazi abantu kuzoba izindlu kuba umgwaqo kuba ugesi kuba amanzi forensic lab ngoba izinga lokubulawa kwabantu liphezulu kakhulu kune case ade ngiyoyenza lapha kwaCeza ama details akhona ngawathuli kubulawe ingane kureshwe ingane yabulawa umuntu wakhona uphume phambili kwathiwa ufazi abuhlangana angazi ke noma yona DNA ngizazo ngoba ngiyocela amaphepha ingane na 6 ngicabanga ukuthi forensic lab ingxenye enkulu yokulwa nobugebengu yokulisana nobugebengu so mawuzothulwa nobugebengu uthi uzoqasha amaphoyisa amaningi so udlala ngawo nje lawo maphoyisa ngoba amaphoyisa azohamba elanda abantu kufike lapha enkantolo ukuthi ufazi abuhlangane bephumela abantu sekuphelile abanye bebuye bezofuna isixemphezelo khona enkantolo ukuthi baboshwe lo mahala baba Ndosi ngokukhulu uzithoba nenkulu inhlonipho mina ngicela nje ama time frames ukuthi le forensic lab eKZN ke lesikuyona egcwele amanzi KZN igcwele amanzi wena Dushu wathi wena iKZN ikhala einkabi nami ngofakazi ngi-interview einkabi ngomhla ka27 ngane 27 or 26 August ngizobe nginezinkabi eziwu20 khona siyohlangana khona siyokhuluma lona lolu daba lokubulawa kwabantu ukuthi nifakwe yini niphuma kanjani laba abanye niba recruiter kanjani niba recruitelana abantu ukuthi beyokwenza imikhobo emibi kanje yikhale inkabi KZN kodwa izinsiza kusebenza zamaphoyisa azenele lokhu ke sengivala ngokukhuluma kahle ngoba mawuyobheka ama record ami lapha ePremiers Office ngiyi-ambassador ye-GBV ngiyi-ambassador ye-GBV kwi-organization yami Ayanda Msweli Foundation ngilwisana nakho ukuhlukumezeka kwabantu ukuhlukumezeka kwamadoda ihlukumezwa kwamanye amadoda ukuhlukumezwa kwamadoda ehlukunyezwa ngomama ukuhlukunyezwa kwamadoda ehlukumezwa zingane ukuhlukumezwa komama behlukunyezwa amadoda ukuhlukumeza komama behlukumeza nabodwa ukuhlukumezeka kwezingane zihlukunyezwa abazali ukuhlukunyezwa kweingane zihlukumezeka zodwa bese ngayishiyile ukuthi nawo ama department ahlukumeza uyabona ke la sehlukunyezwa i-department le ekufanele ngabe ine forensic lab le ye-DNA leyo Ulibofuzo sekuyiyona ke manje ehlukumeza abantu ukuthi abantu bahlele emanzini isikhathi esingazi abazi ukuthi akunayo information akho lutho namba bayihlalela usizo ibhala emehlweni awukwazi kuya phambili esikhathini nje awukwazi ukwenza umsebenzi awukho umsebenzi ukwazi ukwenza ofuna ukushada akakwazi ukushada ngoba basazikulile abazi ukuthi bazile into ethini ayikho into eyenzekayo stuck awukwazi nje ukushisa impepho ayikho impepho ayishisa impepho makushoniwe it's gone for a year
siyacela Ndosi nethimba lakho ake nenze nje yokulula nisitshele noma bese kuyashiwo ukuthiwa cha lento ye-DNA Ulibofuzo sizolinda ngoba kugcwele kodwa hayi akufanele mase kudlule unyaka no noma nisho into mase hayi ukuba u2 years minimum nisho into u2 years nesichazele u2 years minimum i-maximum kuzoba u5 years shothi bazi abantu bebe nohlelo abazolushintsha bethi yazini sesizophila kanye uma umuntu wake washona kanje so uzolinda 5 years awuma kwenzekile kwashesha kuzoba u6 months kuzoba unyaka asibe nayo leyo nto uhlaka nje umhlawumbe maybe hayi vele kuthuleke bese ecwaka ayikho into enjalo asingafiki isikhuzo ukuhlukumezeka kwabantu behlukunyezwa abanye abantu siphinde manje siyokhuza i-department uhulumeni ngani uhulumeni wena fanele asivikele ungivikela kanjani manje unqaba nezinsiza I thank you South Africa.